ngihlala la endaweni, ngikhansela la endaweni, ngiyalwazi usizo lwabantu bendawo. Ngithe mangicabanga nomndeni wami, sacabanga ukuthi nendodakazi wami sacabanga ukuthi ake sifake isandla ey'nganeni lezi ngathi zinenkinga esikoleni ngokubasiza nge-uniform. Noma amandla angatheni-ke kodwa lokhu okuncane sikwenzile, nami ngithatha entweni engekho. Savumelana-ke nomndeni sikwenzile-ke lokho, basicishe iy'ngane sizilekelele zila ko-20. Cabanga ukuthi ngokulandelayo kube kungaphezulu kwalokho. Nami ngenza lokho engakufundiswa-ke, nami ngafundiswa umphathi wami, umholi wami, owathi uma uthola okuncane kufuna ukwazi ukumhlephelela umuntu. Nabo ngenza ukuthi kusasa bafunde ukuthi uma kukhona into onenkinga mase bekhulile bakwazi ukumlekelela. Yilokho kungihlanganise ney'ngane nabazali abakhona njengamanje la. Sihlanganiswe lokho ukuthi bengizobalekelela ngokuncane ekade ngikutholile ngibenzele khona.